Huh? Huh? Yanti ibhlungu leyanto leya. Ibhlungu mangabe kuukuthi wena uyayibona. Kodwa isuka ireal kulo ongayiboni. Usuke ayitshela ukuthi ulwa ngempela nento ephambi kwakhe. Foreign kanti akaboni ukuthi ulwa naye eqobo lakhe. Ukuze ashintshe leyanto kumele kushintshe yena ngala. Leyanto mekhohlwa iyona engayinaki. Naye yakhohlwa yena. Yabo? Bayibona leyanto leya. Iyona into eyenzakalayo ke empilweni zabantu le. Yona into eyenzakalayo leya. They are fighting situations and circumstances externally outside of them. Yini njalo kungene iprogram yayi input. Le program ayihlaziyiwe kahle. Yathathwa njengoba injalo. Yasiproduce ama output lawa ke abantu abalwa nawo. Lawa ama output abalwa nawo ama inputs lawo. Fanele ukuthi umuntu ufuna ukushintsha the finished product now instead of changing the manufacturing process, the raw materials. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Ngithi yabona ke mangabe ngithi impilo ayiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Impilo ayikho fixed. Ayikho fixed. Ayikho external. Yabo? Lokho I think usuyakwazi by now. And by you trying to fight the circumstances and situations, we are just making them worse, because what you fight will always fight back. Yabo? Why? Because we are fighting with yourself. Chasing the paper. The paper runs away. Yabo? If there is an internal discord, there is no harmony because of hlampi ukhala, hlampi fear, hlampi pride, hlampi anger, whatever negative vibration you have, that is going to reflect outside. Into emele uthi uyicheck-ke wena, check la ukuthi engqondweni yakho, where is your energy tiding? Where is it tiding up?